Usini? Usuphekile? Cha ngaphi? Awapheki. Sonke lesikhathi? Sonke. Hawu, yazi mina kuthi ngizodla ngilala. Phela ngikhathele mina. Ukhathele wenzani? Ngicela la endlini. Uklina endlini? Yazi ngiklina nje ngapha kukho nje. Ngiyabona ukuthi ngesilimo. Ngasibengilele. Mana, uba uthi ngiqonda ufuna ulala emini wena. Akekho. Usulala emini manje wena? Uba wakutshela lokho? Umuntu. Inhlonipho nje wena. Inhlonipho. Yazi njengamanje. Ngicengenzela fast. Mina ngifuna ukuyolala ngikhathele. Ngibona ngathi ngizokushaya into engibonayo. Shit. Manje awusho inkinobho ngibizelene endaweni enjeni. Yazi ngoba ngikubizile la ngizokutshela ukuthi ngiyakuthanda. Xa kubuza uyasonta. Cha ngisonto Nhle, ungibuzelani? Hayi ngeke. Hayi ngeke. Yindawo busho njalo vele. Mina ngimfuna umuntu ongasonti. Ukubuza, mangase ngiye nawe kanye esontweni ungangivuma? Cha, mina njalo bengesontweni nawe kumele uyi. Kuyenzeka ulovu ungaye esontweni? Cha, mina ngilovu ngiya njalo esontweni. Uya ngishugula esontweni ngiya ngisho ngigula. Yo, umuntu usazothwala idombolo. Usazothwala impela idombolo uqinisile. Okay, ayikho inkinga. Okay, ngesonto saqasa esontweni wena ozongilanda. Sacela ungumuncisa phela. Ngingimunciseni Kinopho. Yekela mfethu ungahamba uyekini ngoba vela ufuna. Kinopho hayi ukuthi angifuna ukuthi angakabi ready. Iyadla inkinopho. Inkinopho. Yolofana. Uza la. Shesha hamba kancane. Yebo. Yaphela. Hamba esitolo. Usofota khoma sofranda. Ongicali. Sayicelani. Angifuni. Awufuni? Ya. Usinjani? Kulungile ngizoya esitolo. Hamba ulinteni. Yasine wahlala wedwa la kwenze njani? Ngibalekile endlini. Balekeleni. Mancinzi lokho ebhize ngishaya. Qale nini? Uqale insukwini nje. Ambophisi ngani? Angeke ngimmophise ngoba ngiyamthanda. Hayi nawe nalo muntu wakho lo. Uyasho na umuntu wami. Lokho ebhize futhi ngipheke endlini ngenze yonke into ngiklini. Wena ukwenza ngani lokho? Ebo nami ngiyakhathela ngumuntu. Hayibo intombazana ukanelena likhona. Ayibo mina ngigananga nje wangithatha nje. Futhi ekhaya khona isisebenzi sokuqala ngenza ilutho. Uba omunye samtshele ngaphandle kwami. Akekho wena wedwa kuphela kodwa ngiyacela ungatsheli umuntu. Hawu vela ayikho vele umuntu ezomtshela ngazibavele la. Yabo wena ungene iqinise ngempela. Ngicela ungiphelezele. Asambeni. Imali malume. Ngabe uthi ufuna £30 airtime. Imali ayiphelele. Uxolisa ngeyakho. Ngeyami. Malume anginayo imali. Uzofuna uzithole phela. Awu ngeke. Ngothenga £5 Amano. Ata mali mangisho nganayo imali. Nhle. Kanivela wena ukhuluma nobala. Hawu ngikhuluma noma. Hayi nguthandile lo mqondo. Awusugezile? Ya sengigezile. Awusumuhle yazi nami sengigezile. Ngcono ngoba uyazwana namanzi. Indaba vele unqaba umuncisa. Bethu ngicela singakhulumi ngalo topic manje. Ngobani? Bethu angithandi yazi angithanda ngazi bethu uzoyenza nini mhlambe izoyenza mhlambe ngeziyenzeka ngazi bethu. Awungithandini? Bethu xa singakhulumi ngalo nto bangizele leyo nto mina la. Ve uzeleni? Mina ngizele kuzokhuluma ngeBhayibheli la. Awulikhulume manje ngizwe. Hawu sengivela ngalikhohlwa ekhaya cha. Indaba endala we. Ngabuya manje ngisayolanda. Indaba endala akele. Intwana yami. Ambani mfethu? Sure boy, ngidinga usizo lakho ntwana bethu. Thini usizo? Kube bethu, kube impela nje bethu. Yazi into eningayihlangani. Kandlelani? Akuhlangani bethu. Ngithi ngiyazama ukubamba ngapha nanga kuyafana kuyadlebhika lento le. Esikoleni kuyafail. Imisebenzi ngiswale ngithi ngizala ngizophanda wona nakhona kuyafana. Angazi qini ngenza njani. Kuningi bethu ngahlapha nje lento le. Ibhadi ngathi umuntu uhamba nezibhadi nje. Konke. Awungisize mngana nami ngicela bethu. Asifethu. Kunomunye umfundisi engimaziyo.
Ubalo. Futhi uyasizana. Umfundisi. Ya. Nami usekwanginika amanzi before. Ngase ngageza ngawo. Ngenza konke nje ngaqhuma. Ya ngicela ichibi velelela ngithi. Ya. Hayi mhlambe mhlambe ngangcono mhlambe ke lokho ngiyacabanga ngonami. Icebe elihle udalelo. Uma kuzongisebenzela nje ngiyokujabulela lokho ngonami. Ya, nami ngibona. Nginemoto, nginomuzi, nginezingane, nginomsebenzi. Kusiyami haleluya simakade. Sibonge bra wami. Ngibona nami futhi ke sizokwenza njengoba wenza nawe. Undungele nami yabona. Aso. Ayifethu. Ayahluphi into nami ngizokwenza njalo ke bese ngithemba ukuthi ngithembele njalo ungazi ukuthi ungiqala ngemshana evalo. Angivali baba. Usho nje bra wami. Moja. Bona ngebothime. Sure. Manje lo muntu lo abuyi namanje. Buya sekuyahlwa. Sekulate manje. Hayi mina ngathi sengizohamba manje. Ngihambe. Kodwa mhlambe khona into ngifuna unginiyezayo no doubt ngimlinde. Yabani. Ya ndoda. Uthi ya? Ayifeke. Ungabuthi yebo. Okay, yebo. Unasis. Ya nginayo. Muhle noma mubi? Ya muhle. Muhle. Shosho muhle. Uyazi ngifuna ukhiphela yana namhlanje. Yini nje mangathi ngikwazi. Usinjani? Kulanga ngikukhiphela. Nini? Mhlawumbe ngabo 5 kanje. Ngabo 5. Ya. Uma ukisihambile. Ya. Uze njalo ngoyazi. Let's ala iPhone file number yami. Ufuna ungithinte khona la. Mawuthi ungithinte, uthinta ngalokho. Yebo malume. Hayankinop. Hafethu ngiyakubingelela uyangiziba. Fethu awume kancane fethu angifuni ngisho ukukhuluma nawe namhlanje. Izolo fethu nginethwe imvula fethu. Kwaze wabe sebusuku fethu yazi namhlanje fethu angifuni ngisho nokukhuluma nawe fethu ayawume fethu awume. Cha fethu mina bengifuna ukubuya uma vela athi sekuhlwa kakhulu mina ngabe ngisaphuma. Hayi anginendaba ayiphela nami fethu. Manje mina ufuna ngenze njani? Okay uzeleni ke la isho uzokuzele lana mase uyaqeda mase namhlanje ke ngingenze show nje ukuthi ngiyaliphatha iBhayibheli. Manje namhlanje size kwivesi lana kwabase Efesu verse 5. Lesiphi yasazi skandal? Hayi angisazi. Vele uniwazini vele ngobazo Popeye. Hayi angibabuka Popeye mina. Uyalazi ukugcina nini uzalo vele? Uzalo wagcina nini? Ikade ngaligcina angisalibuki. Hey sis, sekhona indaba eshisa engifike nazo. Sipho bese xoshiya kancane. Okay ngizonibona. Correct. Hey sis, sambele lenkinga. Sasithe ngihlela lapha phezulu, kwaqhamuka indoda. Iyangibuza ukuthi nginayo unosisi. Uyangibuza ukuthi muhle yini. Ngithi mina muhle. Ungiveze isibhamu uthi ngikhiphele wena. Hayibo. Ngiqaleni ukuvela kumbona lo. Ngizanda kuqala umbona ningathi usanda kufika le ndaweni. Unayo number yakhe? Ngineziwe naye. Hayi angiyazi mina le number le. Okay, Nkinobheshi lesikole incwadi ifundeka kanje. Inkilobho yani? Hayi yakudlala. Hawu nje sadlaliswa inawe. Hayi kahle. Ngifunda kanje naye mina la. Ithi bantwana lalelani abazali benu enkosini ngokuba lokho kulungile. Yazisa uyihlo nonyoko okungumyalelo wokuqala onesithembiso. Ngiyakwazi yazi ukufunda iBhayibheli phela siphume lapha. Uzongimuncisa nini vele? Efethu uqalileke, ayisuqalileke, ayinawa ukahle efethu mina ngizela iBhayibheli la. Lento siyixabanele nje naizolo. Fethu ngiyabona ukuthi awungithanda yabo. Hayi fethu singizela iBhayibheli la sifocus kulento esize kuyona la. Oh khambe mina uthi ngihambe ke mina.